Mina ngidinga ukuthi ngikhulume naye baba wengane ngokucabanga kwami nangokubona kwami isimo sakhe, cause uwumuntu o-right osengalungiseka. Silungise izinto sibe right naye for the sake yey'ngane. Aphume kuleyo ntombazane because intombazane idlala ngaye, nanokuthi intombazane yamdlisa-ke. Iyayisholo nayo ngomlomo wayo ebanganini bakhe ukuthi ayikho into angayenza. Iyaphuza ugeli. Yes. Kodwa manje uma uthi wangidlisa angikwazi ukuthi wakubona kanjani lokho ngoba phela mina ngiyamthanda and nomuntu usuka kude naye. Okay, angiphikisani nawe and angilwisani nawe. Mina ngizobonisa wena njengomuntu engimazi e-right. Nawe uyakwazi lokho. Kade sazwana nawe nomfazi wakho, kade safika sonke la. Kodwa musu nje angazi kwenzakalani mina manje. Mina bengicabanga ukuthi ngombono wami ngisuggest ukuthi singenza something mina nawe. For the sake yey'ngane. Mhlawumbe impilo ingaba ngcono lapho ingashintsha. Uthando lweqiniso, uthando lwamanga. Igama lami Stufuza Dlangamandla Zulu. Ngiyanibingelela nonke babukeli bayo iBlack Life TV Plus. Iphinde nginamukele futhi kuhlelo lethu olugila imhlola kulamalanga. Kodwa ke siyakhula ke ukukhula komuntu ngeke size sikwazi. Nathi siyakhula njengoba sila. So today's vashelo sisi mina kanjani khona lento esenhlizweni yakhe afisayo ukuthi ayikhiphe kulowo muntu loyo acela ukuthi alandelwe yena. So silalele nje story sim understand ukuthi uthini simsize futhi. Sabona kanjani? Yebo sabona sesimali. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo nala usuka khona. Snake ugwadla mina ngisuka eStenga eNtshongweni. Entshongweni. Yes. Alright. Asibuyele emuva kancane ekukhuleni kwakho. Ngifuna ungichazele nje ukuthi isimo sasekhaya sinjani and ukhuliseke kanjani. Indlela okhuliswe ngayo ikwenze wawumuntu onjani. Yes, isimo sasekhaya indlela engikhule ngayo, ngikhule ngiyintombazanyana nje ephethe kahle. Ngithanda ukuzwana nabantu, ngumuntu open. Yeah. Ngilokho nje phela. Yes. Alright, mhlambe abazali bebe bawu2 ube nenhlanhla yomzali abawu2 noma beyedwa noma bebugogo nomkhulu. Nosisi wami bengabazali bawu2 kodwa ngesimo sempilo ngakukhulela kababa wami ngikhuliswa ugogo wami uma ehlala ngala eThekwini. Okay, wasebenza? Mase ngabuya ngazohlala la noma eThekwini ngamshiya ugogo wami emakhaya. Oh, okay. Yebo. So ubekwa yini la ekhaya namhlanje? Ngicela nje ungiqale ekuqaleni ungilandise nginesineke ngizokwazi ukuthi ngikulalela. Into engibeka la ekhaya kwi-Black Life show ngibeka ukuthi kunomakhelwane wami engikade ngafika naye ngihlala naye. Ngafika naye wathola umfazi wahlala nomfazi wakhe eney'ngane ingane zakhe zayigada umina uma behamba beya ematohweni emsebenzini. Okay. Ngo-2014 washonelwa umfazi wakhe. Wasethola intombazane le asithandana nayo manje idlala ngaye. Ingane azinalutho, asathengelwa impahla, akusathengwa igrosa, ingane zibaleka izocasha kumina. Naye nje umuntu engifuna ukukhuluma naye ubaba wengane njengomuntu engimkhathalele enginendaba naye, especially izingane abantu enginendaba nabo kakhulu izingane because izingane zikhulele kumina and sezazi mina. Okay. The time abantwana bejwayelana nawe ngaleso sikhathi umama wayekuphi? Uthe wayekuphi kanje? Wayekhona umama kodwa eDohoza bebashiya kumina mangabe emsebenzini benobaba wasendlini. Okay. Yeah. So kuzwakala ngazuthi wena bawujwayelene kakhulu nomama wakwakhe. Yeah. Ubaba besinjani simo phakathi kwakho naye noma beninganakile nje? Besinganakile nje bese abantu nje ababonanayo njengomakhelwane. Okuphelela lapho. Phelela lapho. Okay, mhlambe abantwana sebekhule ngalendlela yokuthi babuka isimo ukuthi kwenzakalani kubabo wabo njengoba engasekho uma wabo wazalayo noma basabancane ngalendlela ukuthi nje abazi lutho nje abaka understand ngokwenele ukuthi kwenza isithini isimo. Isimo sezingane ingane azika understand ukuthi kwenzakalani empilweni. Zisakhula azikakhuli enough for ukuthi zibone ukuthi yini yenzakalayo. Ine right and wrong ine right. Manje lo umama lo uthe sekukhona umama umusha ngisho. Yebo. Mhlambe isithini isimo sakhe yena egcekeni nje no baba wakwakhe.
umama akanandaba nobaba wakwakhe, into enendaba nayo imali yababa wakwakhe. Unemali? Unemali, yebo, unemali. Umakhelwane wami baba Okay. wengane, yes, unemali and umama udla imali kuphela and sengifind out nokuthi uyakha la ahlala khona emakhaya emuva. Lapho ubaba yena wagcine ekhe u-2 room namanje okakavuki. Akapheli. Yebo, Uma uthi uyakhe emakhaya wakhe esayidini lakubo shuthi yebo, wakhe esadini lakubo sisi. uzwa ngoba lo ndaba? Ngizwa umngani wakhe azwana naye. Oh, uyaxoxa shuthi. Yebo, iyaxoxa. Okay, so wena yini ufuna ukuthi kwenzeke ini kahle kahle? Njengoba ucele nje ukuthi sikulandele ubaba wey'ngane, yini oyidingayo kahle kahle kuyena? Mina ngidinga ukuthi ngikhulume naye baba wengane ngokucabanga kwami nangokubona kwami isimo sakhe, cause uwumuntu o-right osengalungiseka. Silungise izinto sibe right naye for the sake yey'ngane. Aphume kuleyo ntombazane because intombazane idlala ngaye, nanokuthi intombazane yamdlisa-ke. Iyayisholo nayo ngomlomo wayo ebanganini bakhe ukuthi ayikho into Uyaphuza yini angayenza. Iyaphuza ugeli. Oh. Yes. Wena uyamthanda kodwa ubaba wengane? Yebo, ngiyamthanda and ney'ngane ziyangithanda iy'ngane zakhe. Uqale nini ukubona ukuthi uyamthanda ubaba wengane? Ngibone after, I think, 2023. Yes, ngabona ngo-2023. Ngaqala ngarealize ukuthi ngiyamthanda. Into eyangenza ukuthi ngimthande more ukuthi ngine-care ngey'ngane zakhe, naye bengisengasayinaki after selahlekelwe umfazi wakhe. Sengasayinaki ney'ngane. Sekukade wagcina ubona ethenge igrosa kwakhe nje phela kwakubukwa yena uma ngabe nemali. Okay. Yebo. Oh, so ubuke uye khona, hhayi ukuthi iy'ngane beziza kwena. Ubuke uye khona u-check ekhishini ukuthi kwenzakalani. Yes, ngihlale nomfazi wakhe because bengijwayelene nomfazi wakhe. Esaphila. Yebo. Eyi, mengabe kuthi ubaba yena akaze afike kulo mcabango ukuthi angathandana nawe. Ngendlela engibona ngayo because isimo sakhe kwamanje siyabheda. Angabona ukuthi lento engikhulumayo inomqondo o-right and inayo inqubekela phambili. Ngoba manje into ehlukumezekayo kuhlukumezeka iy'ngane zakhe. Okay. So uthaka yephi kumama lo? Njengoba uchaza nje nanokuthi zike zafinyelela kuwena ey'ndlebeni zakho indaba yokuthi uwamdlisa. What if akafuni umona umuntu odlisa unjani? Akafuni kwakuzwa. And uma uthi uyamtshela loo nto ugcina sekuzonda because usuke engaboni yena into e-wrong, akafili lutho. So kuzokwenzakalani? Kufanele ayenze njani ugele lo? What if ubuyela wena and abuye kanzima? Angiboni ukuthi uzobuyela kanzima kumina uma ngabe sengikhulumile nomuntu wakhe. Nomuntu wakhe uwumuntu at the end of the day and uzorealize uma ngimtshela izinto ugele azenzayo. Back then a-realize naye ukuthi no, lento engiyishoyo mina iyiqiniso and inayo inqubekela phambili. Wena awukho ebudlelwaneni nomunye umuntu manje? Cha. Uhlaleleni? Bowulinde ubaba kaLokhuzana vele? Cha, behayi ukuthi bengilinde yena. Uqondene? Qondeni. Awuthandani nomuntu? Cha. Awubonaboni lapho nalapho? Ngiyabona kodwa angakamtholi umuntu engimthanda. Uyabona vele? Yebo, kodwa angakamtholi umuntu engimthanda. Okay. Ithi ngimcela asondeleke ubhuti khona uzokwazi ukuthi uzikhulumele naye. Ngicela isilandeleke. Sabona kanjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela kwazi kama nesibongo nala usuka khona. Umqoka ngaphakathi. Mqo Ngaphakathi. phakathi. Okay. Uyamazi ukuthi ngikhuluma naye? Yebo, ngiyamazi. Umazela kuphi? Ngimazela eSteng eNtshokweni. Oh, okay. Bambiza ngokuthi uSinedlamini igama. Oh, okay. Mhlawumbe nisondelene kangakanani? Noma nazana kangakanani? Ngimazi ngokuthi ube umngane noma wengane zami. Okay. Yebo. Ilokho nje kuphela. Okay. Unesifiso sokukhuluma nawe. So, ngiyacela nje ngoba isikhathi sakho umlaleli ukuthi ukulandeleni. Ngicela ukukhuluma naye. Mqo, ngaxolisa ukuthi ngilethile la ku-Black Life Show. Bengifisa ukwazisa ukuthi the way usuphila ngakhona manje angisayithandi and nomuntu osumtholile izinto azenzayo udlala ngawe actually because ngiyezwa nabantu bayangitshela ukuthi wenzani behind your back wena awazi, usukudlisile
ngiphatha kabuhlungu kakhulu ukuthi iy'ngane lokho zashiwo uma wazo naleza y'mpahla leziya zagqoka zona namanje. Nawe phela wena usanemali o-right, buka wena usebenza uwumuntu o-right nje emphakathini. Angazi manje kwenzakalani. After siwathola nje le ntombazane sebayithola awusewena, awusungishintsheli angisakwazi ngisho ney'ngane zakho sayinaki. Wena mfethu wazi kanjani ukuthi ungidlisile ey'ndabeni zethu ungenaphi njengoba phela ubuhlezi usibona and uma usuphathele ukudlisa ngikwazi ukuthi ukuthatha kephi lokho. Abantu bayakhuluma Mqomi. Abantu bayakhuluma. Nawe uyayibonela. Nawe uthula umkade wakha kini kuze kube yimanje. Awukazi ulungise. Intombazane yona iyakha kubo. Umuzi wayo uhamba kahle wena. Isidwedwe iy'mpahla. Sagqoka lezi mpahla onazo. Ney'ngane sagqoka lezi mpahla okushona uma wazo. Uthinte njani-ke le ibizwa ngani-ke njengokubona kwakho umdala momngaka nje. Hey. Kodwa uma uthi wangidlisa angikwazi ukuthi wakubona kanjani lokho ngoba phela mina ngiyamthanda and lo muntu usuka kude naye. Okay, angiphikisani nawe and angilwisani nawe. Mina ngizobonisa wena njengomuntu engimazi e-right. Nawe uyakwazi lokho. Kade sazwana nawe nomfazi wakho. Kade safika sonke la. Kodwa musu nje angazi kwenzakalani mina manje. Mina bengicabanga ukuthi ngombono wami ngisuggest ukuthi singenza something mina nawe. For the sake yey'ngane. Mhlawumbe impilo ingaba ngcono lapho ingashintsha. Senze something nawe. Ekanjani leyo nto ngoba manje mina Bambisana. sibambisana. Yes, sibambisane senzele ney'ngane. Because uyayibona impilo yakho isishintshile manje. Iy'ngane sezibalekela kumina. Uma uthi ungabambisana nami mfethu ngizocela ukuthi ngeke ngithathe isikhathi ngithi ukucabanga ngoba manje into kanje and mfethu nalo muntu ngiyamthanda ngale celeni kodwa ngicela ukuthi ungiphe isikhathi ukuthi ngeke ngithi ukucabanga kahle. Alright, anginankinga ngakho isikhathi ukuyithole nawe njengomuntu uyifunde ukuthi ufunani empilweni uzazi. Because mina ngikwazi umqo onje. Sungishintshele kakhulu futhi. Uma bani lo onaye manje empilweni yakho? Enginaye manje. Asike sithi nje uMasibanibani. So uMasibanibani ngokumazi kwakho noma ngokubona indlela ayiyona ey'nganeni zakho uyayithanda? Yena akhombisa uthando kodwa ngaye ngale ndlela lena engifisa ngayo. Pho mekhombisa uthando yena eyenza ukuthi iy'ngane zibalekele kumakhelwane wakho ebekhona uMasibanibani. Shuthi iy'ngane ziyabona ukuthi iy'mpatho aziyitholi le mpatho ezidingayo le khaya ingakho. Ipointi lami lelo-ke. Njengomuntu othi wena uyamthanda nanjengomuntu yena azibonisa ukuthi uyakuthanda nawe. Mhlambe yini nje ungasuyicabangi njengoba uthi akulingani. Angifuni ukufunza umoya omubi mina ngikufuqi futhi kabi. But ngiyacabanga ukuthi uma nithandana kahle noMasibanibani faka ngabe uyazibonela nawe ukuthi mhlambe ngenze ukuthi umakhelwane nimdinge. Yeah, understand. Understand. So ekucabangeni kwakho-ke nje mhlambe uma ubhekile ungathatha isikhathi singakanani ukuthi ubuyele kumakhelwane ngephuze alibekayo nje phezu kwetafula lwena abawu-2 nabantwana. Ngeke ngithathe isikhathi eside ngahamba nje mhlambe ngijike nje noma la ngasesitolo ngishayisa noma ngithenge ikani le-drink ngibuye ngizobe sengicabangile. Ngiyaxolisa ukubuza but ngicela ungivumele. Awukaze umakhelwane umbuke nje ngalawo mehlo nje. Obunsizwa mayibuka intokazi indlela thizeni. Ngimbonile ngalawo mehlo ibona ukuthi manje na eyimose sekule nkinga leyo kuba nomuntu ngale eceleni ukubuka. Umbone ngalawo mehlo. Yeah. uMasibanibani esefikile empilweni yakho? Yebo. Oh, okay. Wase wavala umlomo. Ngase ngavala umlomo ngathula. Okay. So mase ezayifikela yena ngokwakhe eseyikhulumela kuqala kanje ucabangani? Ngisazocabanga nje. Musu kubaleka. Ngifuna ukwazi nje angisho nawe sewambuka ngalawo mehlo before. Yebo bengimbuka ngalawo mehlo ngimbuka njengomuntu o-right nje. Uyambona ukuthi uyayithanda kanzakho? Yebo lolu thando lolu engayitholi uma wazi wena unalo lolu engidingayo. Yes. Nalokho nje mhlambe kusho ukuthini nje enhlizweni yakho?
kusho ukuthi mina ngakhomba wrong ngesiZulu kusho ukuthi uyena mhlawumbe umuntu wakufanele ngimkhombe wasekuqaleni. Ngiyabongana ukuthi lokho kusuka emlomeni wakho. So yes, uzokunikeza umakhelwane ithuba lokuthi ucabange ngendaba yakho naye. Nangokuthi uzokwenza kanjani ngoMasibanibani indlela thizeni, but ngiyabonga ukuthi usamkele usilalele ukuthi sifisa ukuthini kuwena. Mhlambe ke usungakhuluma ke nomakhelwane wakho umchazele nje ukuthi okay mhlambe uzovele uthenge uzothatha isikhathi eside but kungase kube into ekangakanani. Hayi ngoba sengihambile ngabuya sengasho ngithi umakhelwane ngiyamuza and umakhelwane kade ngangimbona. Yebo sisi usine and umuntu vele lo engimdingayo empilweni yami engangifisa ukuthi ngaseqaleni ngimthole kona ukuthi ngabona umuntu wrong. Okay. Ngingakujabulela mangase kuthiwa nje ngangiphathela kahle nabo abantwana bami ngoba ibona enginenkinga nabo ebangaphathekile kahle empilweni. Ngiyakuzwa but angifisi ukuthi uthenge amehlo ethu, angifisi ukuthi uthenge amehlo kamakhelwane. Yabo njengoba uthe nje udinga isikhathi mhlambe ngiyacabanga ukuthi kukona okuright lokho. Ukuthi izivele sikunikeza isikhathi awumayinde ngisho. Mind. Kumanje abantwana bakhe bakuphi? Oh abantwana benu. Abakhe. Benu. Bakuphi njengamanje? Bakuphi. Oh okay. No, ngiyezwa. So ufila kanjani umuzwe khuluma ukuthi usewabuka ngalawo mehlo kodwa manje bese kukhona uMasibanibani and uthulile akazange azasho lutho kuwena? Kuyangijabulisa ukuzwa lokho ngoba kuyatshengisa ukuthi singenza into e-right mina naye ney'ngane sibe umndeni o-right obumbene plus ney'ngane zami engingaba nazo naye in future sibe umndeni o-happy. Okay, ngiyakuzwa. Buti Mqo, ngicela ukukudedela nje kancane nje. Ngibongile kodwa kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiphe nje i-mic. Ngiyabonga, ngiyakudedela. Ngisho umoya. Awungihlebeleki, ngifuna ukwazi-ke ngawe-ke. Njengoba uthi abantu bayakhuluma useke washo kumngani wakhe uGele ukuthi undlisile ubhuti wabantu. So wena mayekwazi ukuthi aphathe umuthi wedliso ngesandla sakhe awusabe nesichitho because umzwile umqo manje mayekhuluma uthini and ukukhuluma kwakho kubonisa ukuthi yes kuzohlangana and izoba right kuzoya phambili. So awusabe nesichitho. Uyasasona isichitho. Wawezwa ngesichitho nje ukuthi wenzalani? Sengizwe sisamphathakana ngibona umuntu okuthiwa unaso. Awukazi wahlangana nomuntu akuchazela ukuthi into icishe ibe kanjani? Yebo. Okay, ngiyakuzwa. But-ke indlela omthanda ngayo noma ngabe kuthiwa yini kwehlelayo uzokwazi ukuthi umele. Yes, ngizokwazi ukuthi ngimele. Okay. Mhlambe-ke kumuntu ongenzeka ukuthi uyibukelile le video le kuqondana nokuthi naye isimo sakhe siyafana nesenu noba u2. Asike siqale nje ngumuntu wesifazane kule situation nje le okuyona wena. Ungafisa ukuthini kuyena mhlawumbe uthola ukuthi yena-ke uku-relationship nomunye umuntu but iy'ngane zimkhonza ngale ndlela ukuthi zilokhe ziza kuyena kanti ukhona ubaba wazo and uma wazi usakashona kudala. Siswami umuntu onalesimo lesi engibhekene naso ngathanda ukudlulisa umyalezo ukuthi yena mebona ukuthi iy'ngane ziyamthanda naye umuntu wesilisa uyamthanda. Azame indlela yokuthi akhulume naye babe sephejini elilodwa ukuze impilo iqhubeke. Okay. Angisho ngithe ngibuze ekuqaleni ukuthi ukhona yini umuntu wathakekho wathi uyabamba la upho ubizwa khona. Ngicela uyekele kubamba because angisho uhambe la uyocabanga umqondo. Ukhohlwe nje izinto eziningi uke ufocuse kulokho ufuna ukuthi kwenzeke. Buka lapha ekhaya nazibonela nani ukuthi siphethe ngaliphi. Kuningi-ke kuyenzeka la minyango. Into engiyishoyo mina ukuthi ngeke ukusiza ukuthi uvale umlomo. Khuluma into esenhlizweni yakho. Uma udinga usizo phumela obala sibone ukuthi ungasizakala kanjani kunokuthi ungavala umlomo indlu ize ishe yonke iphele ukade ungalicisha ikhandlela indlu ingakashi. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, like, ushare ngithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika.
Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.